Indaba endala impica abadala ngiyaphica phica. Uzigcine khona kanti akasekho umntakama. Uzigcine khona kanti akasekho umntakamama. Laphipha kakhulu lelinxeba lomkhonto wenxabu, savuleka kakhulu leli silonda kumina maselozilahla kunina. Ngikhoselela kulompheme womzwangedwa makhothama inhlamvu yelanga. Sabhibha kakhulu isilonda senhliziyo ephukileyo. Uyadela uMakhasana okwesikhashana njengoTomase eyozibonela yena mathupha loyo waziyo ukuthi kanti khonani ngale kwethu nalomhlabathi. Njengoba nonke niphanga ukufa kangaka lapha egcikeni, sengathi kubiza usheleni. Aningitsheleni empeleni kanti kwenzakaleni lapha ekhaya? Cha, udelo waziyo ngoba thina besithi lizokuna, soze sife isalukazi nangakithi, soze sikubone ukukhanya. Sengasala ngawumtshinga ubethwa ngubani kanti ngubani mina oseyongibekelela lamabala lomuzi? Esho ezikhotha amanxeba akhe loyo sowasala wawuzinyobulala. Sabhibha kakhulu isilonda senkosana. Okubuhlungu ukuthi ngiyamazi umbulali, nkosi yami. Ewu, ngasakubonanga ufeza amaphupho akho mntakama, ekubeni kade ilwela impumelelo, namhlanje ulele kobandayo thumbu kamama. Leli thumbu lokhu livuvukale njalo mengicabanga izinyembezi zikamama ozalayo njalo mayibona ubuso bami ebhidlika amabhilidi ethemba yavuka amaminithi. Umshiyeleni umama ungasavalelisanga, uyabazi ubuthaka bakhe, ukufa naye kumvakashela njalo njengoba ukugula ehamba nakhe egazini. Uhamba aphelelwe ngamandla, isandla, umlenze, ingalo kuhlezi iqaqamba manje, nenhliziyo yethu kungethwe ngamajaqamba ngoba uhlezi ebalisa ngawo. Uzigcine khona kanti akasekho umntakababa, sengasala nezithombe ezibaziweyo ekujuleni kwengqondo ephazamisekileyo, ngoba naye usenokungibuza imibuzo engaphenduleki ethi hawu, uhambe kanjani engavalelisanga? Luyanda usizi empeleni, ifu lenhlupheko lengamele lomndeni lokhu walifulathela lelizwe lenkohlakalo. Basakhala namanje endaweni yesehlakalo ngesigameko. Uzigcine khona kanti akasekho umntakamama. Saphipha kakhulu isilonda senhliziyo ephukileyo. Bathi kulele kunye ukube kubili ngabe kuyavusana, manje kulele lokho kunye, lokho kunye okusele sekuyovuswa ngubani? Ngoba nabantu basemhlabeni bathe utshani obulele buvuswa ngomlilo, begqamisa ukufa kabuhlungu, ukufala elangabini, efa elila umntakama esha ngaphakathi. Nami-ke namhlanje ngikhetha ukungafeli ngaphakathi, ngoba ukhwantalala lami ngilimbathise okwamazolo otshanini, lunyamalala njalo makuvela inhlamvu yelanga, ngoba nina anifuni ukwazi iy'nkinga zethu. Njalo-ke mazivuka siyaziqoqa iy'nkinga zethu sizibuyisele lapho kade sizibeke sizibeke khona. Sasho sakhala isalukazi sasempophomeni, saphakamisa isandla sokunxele sathi, mzukulu, musukukhala kangaka, ngiyazi kubuhlungu ukushiywa uzalo, ikakhulukazi uma ithemba lakho belikuye nethemba lakhe likuwe. Ngakho-ke ngithi kuwe, akulahlambele kungakufelwa, lamanxeba akho azophola ngegazi elachitheka eGolgotha. Ngakho-ke kusobala ukuthi nami ngale nkotha ngizowakhotha lamanxeba Ayoze aphole. Bakithi ngizwa umoya wale nkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo kanti nepensela ebengibhala ngalo lapha ngelomsisi libe selibika usizi ngabe sengehlela ngezansi yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi imbongi yosizi.